sanibona ninilalele nenibukayo. Ngithi angiyiqophe le nkulumo ngenxa yezimo umuntu asehlangabezana nazo uma ehamba emhlabeni, ikakhulukazi kwezepolitiki nezomnotho. Into esiyejwayele ukwenzeka-ke kulezi iy'nsuku ukuthi uma uya ey'tolo ikakhulukazi uma usemadolobheni ey'tolo zamaSulumane, uzothi uma uthenga i-product ethize mhlampe enga-check-eki noma enga-test-eki ukuthi iyasebenza yini usasesitolo, uthi uma usufika ekhaya ufike uthole ukuthi ayisebenzi. Mese uyazibuza-ke ukuthi kwenziwa yini lokho ukuthi bakudayisele into abazi kahle ukuthi ayisebenzi. Kuphinde kube nasey'tolo nje zabantu-ke lezi uma usuke uhamba emalokishini emakhaya, uthole ukuthi uma uthenga khona usuzotshelwa ukuthi cha, sizoyithatha imali kodwa singakuniki lutho. Mese uyazibuza-ke ukuthi hlobo luni lwebhizinisi lolu osolwenziwa ezweni. Uhambe uye emadolobheni njengaseThekwini, ufike uthi uyolala endaweni yokulala hlampe isehhotela, hlampe isemothela. Ufike nabantu abaqashwe khona lapho bengaqeqeshiwe kahle ngale ndlela ekufanele ngabe baqeqeshwe ngayo ukunakekela abantu, sithi i-hospitality. Uthole ukuthi abanye futhi basebenzisana ney'gebengu ukuthi wena ubanjwe inkunzi. Uthole ukuthi iy'gebengu seziyakwazi nokuthi uhlala e-room number bani, zikutshele nje futhi ukuthi hhayi nathi sifuna ukungena lapho sizolala. Bese uyaxakeka-ke ukuthi into enjani le. Ngingasho ukuthi kusanezwe uma kunjalo, ngingakhulumi-ke nje ngezinto-ke nje lezi ey'jwayelekile zokuthi i-service delivery isezingeni eliphansi emakhaya, esemalokishini nasemadolobheni namadolobha amakhulu. Ubheke nje inhlokodolobha yethu i-Pietermaritzburg, uMgungundlovu ukuthi unjani. Hhayi wonkana kodwa nje iy'ndawo ey'ningi uyabona ukuthi cha, umsebenzi usamningi. Bayazama-ke abanye ukuthi bazame ukulilungisa kodwa shuthi bayasheshe baphelelwe amandla. NeTheku nalo linjalo kodwa iTheku kuyahlukana ukuthi-ke kodwa isimo nje sobuntu eThekwini asisekho, asisekho ngempela. Angazi noma ingenxa yokuthi vese akuhlali abantu bodwa, kukhona nezinye iy'nhlanga, kodwa nje leso simo leso asisekho ngokwangempela. Angazi-ke noma kuxhumene yini nokungabi khona kwamathuba emisebenzi ngoba isikhathi esiningi uyabona abantu abaningi abasebenzi, nabantu besilisa ekufanele ngabe bayasebenza abasanemizimba kahle esebenzayo, ekufanele ngabe bayasebenza tholukuthi amathuba awekho noma mhlawumbe amathuba uma ekhona abe sey'ndaweni ey'kude. Usephoqeleka ukuthi adibile ibaya manje ayohlala emsebenzini, ahlale emqashweni, ahlale emahostela. Kodwa nje isimo asisihle, kodwa-ke sinenhlanhla yokuthi-ke iy'mvula zikhona, umhlaba uhlaza wonke njengamanje, notshani bokudla iy'nkomo buphakeme buphezulu, okuyinto esiyibongayo leyo kakhulu kuMdali nakubantu ukuthi-ke bayinakekela imvelo ukuthi imvelo ingasishintsheli. Kodwa nje lezo zinto lezo zisakhona namanje uma nje uhamba politically, uhamba economically. Yiloko nje okukhulu engikubonayo kulezi iy'nsuku ukuthi kumqoka ukuthi ngikhulume ngako futhi okuyikona engibonayo ukuthi kuyasigqilaza. Ngeke ngikhulume-ke ngeGoli ne-Cape Town ngoba kade ngagcina khona, kodwa nalo iGoli bengiligcina lalingasiyona into okufanele ngabe liyiyona. Angazi-ke noma mhlawumbe ukuthutha kwabantu bethutha nezimali zabo beshiya amabhilidi abo bengasawanakekeli ukuthi iyona yini eyenza ezinye iy'ndawo zigcine zingalungile, mhlawumbe
namazinga obugebengu lapho kungabi khona kwezokuvikela, hlampe kungenza abantu bagcine besuka ey'ndaweni ey'thize lapha koGoli kanje kugcine sekuney'ndawo othi uma uhamba khona kube ngathi World War Z mhlawumbe into ekanjalo noma Zombieland. Yiloko nje engithanda ukukhuluma. Oh, nasematekisini-ke ematekisini kunzima kakhulu nako-Uber futhi kunzima kakhulu ngoba ngathi into yamatekisi no-Uber ayikakapheli mase ubhekisisa kahle ngoba usungayitholi nje imoto ewu-Uber kodwa uyithole hlampe itekisi lamatekisi akudala lawa ama-cab ama-metered taxi. Banomonakalo abantu bebona amatekisi ngicabanga ukuthi ikona loko okwenzayo kodwa kugcine kwenza ukuthi iy'mpilo zabantu zibe inconvenient. Of course nawo lawo ama-options lawa ukuthi uhambe nomuntu emotweni oyedwa ongamazi kuyinkinga kodwa nasetekisini leyo ngozi leyo ikhona ngoba abantu bangayiqasha nje itekisi babe u-14 u-15 kanti kuyoshaywa wena usu-driver abe uyi-16 ukuthi kuyoshaywa wena. So ubungozi bukhona ematekisini kakhulu nakhona-ke ukuthi ungadutshulelwa nawumuntu noma ukwazi ngentshumentshu uhleli lapho hlampe ungezwa hlampe uzwe usufika ekhaya. So manje-ke ileyo nto eyinkinga kakhulu ukuthi ngempela uma kukanje i-economy sizoyilungisa kanjani ngoba kubalulekile ukuthi siyilungise singalilahli lelo themba esasinalo ngasekuqaleni ukuthi i-economy ebantwini i-local economic development izokwenzeka. Nakhona-ke i-development of the metropolis yamadolobha izokwenzeka kodwa akwenzeki ngaleyo ndlela nabantu-ke nje isimo sabantu ngoba manje ngazuthi izinga hlampe lama-drugs lehlile kodwa ukuhlupheka kwabantu akwehli kona ngoba uyabona ukuthi abantu abaningi abantu besilisa nje bahlupha emadolobheni, iy'nsizwa nje impela kodwa zingasekho esimeni ekufanele ngabe zikusona. Mase ubuka ezinye iy'nsizwa ey'ngangazo zamaSulumane ubone ukuthi hhayi bo noma zamaNdiya ubone ukuthi hhayi kufanele ngabe sikude kabi nathi ngempilo kodwa asikho lapho ngenxa yezinto ezisiqhikazayo. Ngiyabonga.